Siyabingelela, ubingelela baba udokotela, baba uSizwe, ubaba uJabulile, ufana umhle njengekhehla lomlungu. Namhlanje sithatha ithuba esingayisolo ngalo futhi esingaxolisi ukuthi njengoba kulesibili ake sinikezele abelaphi bendabuko ithuba lokuthi mekukhona abangafisa ukuthi bazosithulela kona ongasiza umuntu omnyama, umuntu osekhaya, umuntu oxakekile ikuphi okukhona nokuthi unako. Namhlanje senomntwana Madubane sesihambene isikhathi eside naye kushuthi besashaya imali okukhokhela i-channel ukuzowushutha phela ushutha mahhala uma usebenza 0781673412 awubingelele gogo. Uyanibingelela uGogo Madubane, uyanibingelela umntaka Mangcoya, uyanibingelela umzukulu kwaSibushwana nonke lapha enikhona. Namhlanje asikhulumi ngento eziningi kakhulu. Asikhuluma into eziningi kakhulu. Bazobuza abantu ukuthi njengoba bevala amakhemesi la order khona imithi imithi mebeyidinga bazoyithola phi? Bazoyithola khona lapha kuleyo number le. Yabona nje leyo number ayishintshe. Ayivali futhi. Ayivali? Ayivali. Akuvalwe esigodlweni. Isigodlo nje mkhulu asivalwe. Baba udokotela baba Sibojabulile into esine challenge yazo nezigodlo zenu ngikhulumile lento ngisazoyikhuluma futhi awukwazi ukuba nemithi ehlala ekhabetheni naphansi kombhede ukuthi umuntu mase sefikile uthi awekuseni kangaka ongilinde lapha kusesavuka umuntu azazi abazothi hayi kithi kushophele ngoba sezawaqaleka manje phela nje nilala la nilaphela lana usefikile umuntu sikhona sona isigodlo bayasaza abanye babo sebephuma khona impela abanye babo nje bayasazi qathatha awufika uzendlini yami enkulu mina ngisuke ngiphuma endlini enkulu ngiza kuwena wena nje ufika ungilinde kagogo izingane zingakhe izingane zakho zintathu magcino una 13 ntombazana yalanya nje sekonje ungeke lapha awusemuhle mngambatha kwavala ifethi osayibovu kanje hayi nje phela ngithi nami ngiyageza phela ngisinika abantu kuphela okay ngiyageza nami usenayo ikhomba mnakwethu ikhona mkhulu ikhona futhi yohlala ikhona ngoba abantu baxakekile la eminyango kodwa abantu besifazane sengizobashaya abantu besifazane ufika umuntu ayiyeke into isikhathi eside afike sekhala minyembezi usehambile ola lonke kade uyizwa lento lokuthi hayi ngizoyenza ngoJanuary ngizoyenza ngoOctober ngizoyithatha ngoDecember siyahamba isikhathi kuyadlalwa ngawe ngale usufika usukhala minyembezi nansi ikhombo sikhuluma ngayo msikhuluma ngekhombo sikhuluma ngani yini umuntu ayilindele kuwena noma uzothola noma yini umthetho ayiyona ke ikhombo le athi kodwa phela kuba bengazithile asitholi noma yini kagogo uthola lokho okufunayo njengoba ngithi mina ikhombo kamnakwethu noNdlunkulu khona iphakathi likaNdlunkulu uNdlovukazi ulo othi uzwiwa mina ngedwa njengoNdlunkulu yonke into iqala kumina mase kuba khona iphakathi likamnakwenu angithi akekho umuntu ofuna umnakwabo bakwethu akekho umuntu omdingayo umnakwabo usho ukuthi kuthini ngoba phela umuntu akayikhethela uba nomnakwabo ngisho ukuthi uyayivala phela leyo nto angithi vela uyithandi uyivala nje sisuku indoda yakho ekhulisa umuzi ngithi wena uyithandi wena uzokhuluma phela la ngesikhathi ukhuluma la kulomuthi umvala yena ngale yena ngeke azaqale nje akusiyo kuphela wesifazane kuphela nawe wena silisa mongamfuni umnakwenu akuyona ngithatha lonto cha akusona ukuthakathi ukulungisa umuzi wakho sengavele kuqhamuke nje ukuthi hayi ubamba uthatha umnakwabo kanjani cha phela ngithi phela umuntu mhlawumbe nangibabudlameni lana uyakhulisa umuzi angizange uzokhula nami phela lo muzi cha phela ufuna ukwakho omunye umuzi lapha futhi mncane nje bunami athi phela ukhulisa mncane nje cha phela uzophendula ukuthi phela la ekhaya wena ubaba uzokuphendula ngoba ngiyakutshela ukuthi ngikhulisa umuzi kababa angithi vele ngeke uzufike lapho ingakho ngizokunika lento ukuthi ungazuqali angeke uzufike ngithi ngiyakutshela uma uthatha le khombo ngo-1700 wenze leyo nto ubone ukuthi uzokasho yini uzoke aqale ngoba uzobe engasekho vele kwamnakwenu uzobe ufuna emthathaphi ukhulume kakhulu ngesiwasho sempilo enhle impilo emhlophe abantu basebenzisile iwasho bayazi ukuthi ekhemesi uzofika athi ufuna siphi isiwasho yipi ikhemesi umuntu azoya kuyona bethi ufuna isiwasho sebeyazi ukuthi iwasho semakhemesi uzofika athi ufuna isiwasho esimhlophe kwenzeka kanjani hayi leyo chemist u078
1673 Yho, uGogo Madubane mawufika nje uGogo Madubane uzothola isiwasho uqaqa amafinda aboshiwe empilweni ugezeke ube muhle ungabi lo muntu othi mutha umsebenzeli ngoba egcineni umuntu oblame inyanga uthi mutha umsebenzeli kanti inkinga ikuwena awuqaqekile amafinda aboshiwe empilweni thola ke lesi siwasho ngo-1500 ngithumelele lapho khona via uPep ugeze kube muhle nalomuntu okhala ukuthi imali ngicena ukuyibona ifika iphela ngingakenzi lutho angazi uthi yapi imali angithi kunezibopho phezulu kwempilo yakho angithi kuneziqalekiso akekho umuntu othanda into enhle eqhubekela phambili kunamafa amnyama aphezulu kwakho asike siqale siqaqa leyo nto mase usebenzisa umuntu wakho mase uyangitshela ukuthi khona yini umuntu ongasakusebenzele emva kwalokho susebenzisele isiswasho kunabantu abazothi basifuna isiwasho wena uzobe utholakala uzobe ungatholakali sifuna ukwazi phela nje kule nyanga sicacise sishutho kokugcina abantu bazosala lapha ethi babudokotela awungibuzanga ngoba ngiyasifuna angikwazi ukuthi nalonyaka ozoqala uqale ngiyilento engiyiyona uyasifuna isiwasho uthini kuyena ngithi inamba ivalile isigodla sivaliwe uGogo Madubane akavalile akuthi kuqala unyaka ubuwazi ukuthi ufuna nempilweni akube ususebenzisile hayi ukuthi akuthi ube usazosebenzisa uzoqala usebenzise eqala before uyofuna umsebenzi awukube wena ususebenzisile kodwa konke kukwena ke angiphoqe umuntu inamba bazokuthola 0781673412 iya WhatsApp inamba iyafoneleka inamba uma ungangitholanga kwicall uzongithola ku WhatsApp ngizokuphendula asisamthembi kakhulukazi ngoba phela ubudlalo benu abukho permanent there is no permanent friend there is no permanent enemy lo muntu okusiza ngewashi ukuthi umuntu nokuba ile chemist awucabangi ukuthi uzohamba egcina enhlabene umusuthi hayi manje ngani zami ngisenenkinga yesupply weJesu angena uGogo just nje engezi ngamagama angikususela ngemoyeni yabona isiwasho sakhiwa yimina from scratch to the end so ayikho into engizothi ngisazoyicela kubani isiwasho njengoba ngisho uzosithola kumina yonke into ithola kumina akukho la ngizothi siphelile khona ngisazokhuluma nolokunja wakalokunja yimi loyo finish babo dokotela babo isizwe babo jabulile mfana umhle nje ekhehla lomlungu siyabonga